Ngiyajabula ukuthi sesize saphinde sahlangana. Unontando kade sikhuluma kuma-socials. Sengikubona ukuthi iphesheya ngithi mina hayi angisale sengihamba nami uba usingibela isikhwama sami ebhuthini. Noma sosifaka ngaphakathi. Sosifaka. So bengizocela ukuthi sisale sesilanda nezingane ngoba kukhona izingane eziwu-5 fanele silande esikoleni. So hamba nazo soqala umndeni omusha. Ngizwa mhlawumbe sokuqala umndeni omusha kanjani? Angithi vele sesizoshada. Angithi ubuthe vele wena ufuna unkosikazi. So sengithi mina hawu kanti kulindwe sivele sishade. Ipromise ungakhathazeki nama-flower girl konke kukhona. Thina nje okwethu sithatha usayizi siyahamba siyothungisa. Simemelana nabantu lapha ekhaya. Kodwa kunala ngisala khona ukushada. Soshada wena uthanda sembatha singashadile. Phela kwembatha mina ngiyakholwa. Asembatha ungashadile sofuna sishade then sazane kangcono-ke. Bese mhlawumbe siqale mhlawumbe ukuthi sibe nobudlelwano ukuqala sazane. Kanjani ubudlelwano? Ngoba phela ufuna sihlale ndawonye manje indleko kuyabiza. So ufuna vele nje sivele sihambe sihlale ndawonye khona indaba oseshadile sesingadivorce-ke mawukuthi kanjani. Okay, manje ke phela ngoba kukhona osekhona angani mhlawumbe ngabe awunankinga nokungena esithenjini kwakho nje. Ngishadile. Ukhona impela nje unkosikazi ekhaya. Hawu, ushadile? Unkosikazi nje impela kodwa ke phela isithembu. Wena uthanda isithembu. Into yakithi kwamanje ngigada umuzi wobaba mkhulu. Ngiyabona noma ngabe kuwukuthi-ke umema akanankinga naso isithembu. Then mina ngingangena ngoba phela uyena umuntu okufanele umhloniphe. Yena mayivuma. Kodwa ngoba indoda phela kusuke kuyimi kodwa ngizoqala phela ngimazisa. Then nami angithi angizukuminda makuthiwa mhlambe nami ngiza nesami isithembu. So balance kahle sibo-4 kahle nami ngizoba nomuntu engizokwakha isithembu naye siqinise umuzi. Isithembu esikanjani? Angithi wena uma ukumamkhulu then mina-ke sengisele nomthimkhulu. Kana uthanda ukuba inkinga lokho uthanda ukuba. Hawu siyabambisana yazi phela mina ngifunda imensi kuthiwa what we do on the left we do on the right. Manje ngoba phela nawe uyamdinga umuntu ozokweseka. Ke manje kanjalo hayi mina ngibona kanjalo ngeke ngikwazi. Sesikhulume kahle kanjena. Makuzophinde futhi kube khona enye indoda ngoba indoda kumele kube yibo. Cha nizoba babili. Sibe babili. Nibe yinhloko nje nazi ukuthi cha niyinhloko zami nobabili kanti kunani. Okay. Ubani kushada umunye wena ushade mina kahle. Phela ngithi manginawe ngishade wena. Manginaye ngishade yena futhi ayixabanisi. Ushuthi mina ushuthi wena kahle uzoshada mina. Yes, naye futhi bese ngiyamshada futhi. Ngishiya umuzi wakithi ngohlala kini. Hayi mina ngizoza lapho kini. Uhambani kambe ekhaya? Ngwakajama phela mina. Uyabona-ke kukahle mina ngizofika ngigane lapho kajama kodwa mangiphuma ngesango ayingabuzani. Ingabuzani? Ungiyeke futhi phela uzobe wazi ukuthi ubani lo engizobe ngishade naye ngoba kufanele nginixhumanise nibe yinhloko ezikahle eziphilayo. Ngeke kulunga kithi umuzi ngeke kulunga. Hawu. Ngeke kulunga wakithi umuzi. Wakithi umuzi ngeke. Senjani-ke sihlala isonto elilodwa. Just usazane kangcono-ke. Then-ke mhlambe mayifika-ke lo munye-ke shuthi siyayeka nawo. Ngoba mina ngenzela ukuthi nje wena uma ungena ungawuvali kodwa umnyango. Uyabona ngenzela lokho mina. Ukuthi-ke mina njengendoda ngeke ngikwazi ukwenza isithenjeni. Cha, isithembu phela yesami. Akusona. So masithembu sakho leso mina ngeke ngikwazi ukumelana naso. Ngeke ngikwazi ukubhekana nenye indoda mina. Cha wena ngithi wena uzobuwedwa mina ozobhekana naye. Wena uzobhekana nami. Ngizobe ngingedwa mina kuphi? Uma nginawe nje sobe sisodwa. Then mase nginaye futhi uphinde futhi uba nenye indoda. So angithi menginayo futhi uzobe ngingedwa. Mina ngaso sonke isikhathi ngizobe nginomuntu oyedwa. Ngeke.
ushuthi noma ungekho kumina mina mengi-understand ukuthi nomunye uyamazi nje ngizonixhumanisa. hayi angeke nje sivumele izwe lobaba mkhulu life ngathi Cha life ingani uyalekelela nawe uney'nkomo ufuyile uneplazi wena usuneplazi ney'nkomo kuyafana ngoba phela soshada umshado ohlanganisa amafa. angeke nje ukhatha abantu nje mina ngeke mina ngikwazi nje kanjalo ukuthi uma ungekho ngi-understand ukuthi ukendodeni Engishadile naye Eshadile naye. nina nje nikanje niyithupha zegwayini naye. manje mina uma ungekho kumina mengi-understand ukuthi kwenye indoda ngizocabangani manje kusho ukuthi usho kahle mengiqabanga ukuthi manje njengoba ulapha kule ndoda kasenenza njani kwaphela ngifike lokuthi Senza lokho esikwenza manginawe. So besenza lokho akukho futhi naye ngizomkhalima ukuthi singenzi okuhlukile. Funa senze lokho esikwenza mangabe nginawe. hayi ngeke mina ngeke kwazi Ay kusho ukuthi ke uyangixosha ke. hayi uyobuya masukushintshe kahle umqondo ngoba angeke ngikwazi mina ukuthi singababinza amadoda